anyanyisa sesifela ukuthi asinamaphula into ezikhala kahle zizokulimaza boyo umzimba mawungajwayelanga into ezikhala kahle ureacta kanjalo hayi i-brightness yami lokuyehla ikhuphuka la bangathi manje ihlanyela Poisons ngicela i-plug lam leli black wola kunyeke uyakhumbula ngikutshela ukuthi mina ngakushaya any time of the day ungangizama wasidoje izola azange ngidoje it's load shedding angisho ngakabi president ngifuna i-plug lam plug black hey Jeffrey, what up Jeffrey? Company came. Wola wele zinto. Engijwayela yazi le brightness yayehla yakhuphuka kuyashisa. Angisho thina sinamaphula. Sifela lokho. Akekho nje umuntu onephula ngimeme. Athi woza like come through. Akekho nje onephula ekibo ameme mina. Cabangeni Msimiso. Ya hayi Lawrence. Hey, akekho vele. Yo, please Twisted, I would love to be married by you while giving me money. I want nento engigqokile no 5 rand like akudlala like hey. Yeah, angengihlala ngoba live mina. Angazi mina. Angengihlala. Eish. Has ngiyabhora nakushisa. Guys, why asithole namaphula? Like nanoma ngathola le phula ekini if ikhona le phula le efufuthwayo le and then ifakwa amanzi. Ngiyeza mina like nanoma kukhona le fufuthwayo it's fine. Sizohlala ephulini because kuyashisa kuyanyanyisa. It's not nice. It's not nice. We are dying. Like siyasha ngazi sishela izono zigabani kaze ubani owene kanje ukuze sisosha so phela sesisogweni kaso awufuna imali yephi hawu what a wonderful question. That question is very spectacular. I'm flabbergasted by your question. I would love to be given yona leyo mali. I would appreciate. Hey. Awuzwenje nyanyisa kokushisa usiyami asithengeni imizi musene maphuli asithengeni imizi enamaphuli oda submarine company sub hey esoloko sizifufutha kanje mina ngizokufakela u5000 dlala ngami yazi dlala ngani kube ngisephulini manje ngiyazibhukudela hayi asha sazishela izono zikabani crazy omhle thank you can get gorons no kushisa kanje like ungathola gorons kushisa kanje ungaqule ufe kuyashisa ngazi ukuthi nikuphi nina ne but la ngikhona mina kuyashisa if bekuya ngathi kube sihamba simapuna estradini nezi umbrella kuphela manje angisho kukhona lama perpetrator thola ifeni so wena ifeni imali yabona ibhongene eshop uthi ngicela le feni bakuphi kabe nginawo i4 i4 angiroundile vele yo yes 4 hayi the way kushisa ngakhona yo kabe nginawo
i-kidney for i-1 million. Mara guys yazi ukuthi mawudonate i-kidney kufuneka i-kidney health. Akusinanoma yiphi i-kidney ethathwayo ke. Njengoba abanye bazithembisa ukuthi bayoqubuka nge-kidney, shem. Singitsheleni bad news. Akusinanoma yiphi ke i-kidney ethathwayo. Yilawa afana nawethu ke ama-kidney athathwayo a-health. Ngitsheleni ke mina. Tshelwa yimi cash, ngitshela cash. Sengicabangile asambe siyoswima. No, ayikhiphulekini. Angifuni ukuthi labo siyaswima ngapha siba yi20 ephulini, omunye uyasuza le khoneni, omunye uyachama le emuva. Yabo, ngifuna ukuthi mhlambe siswimekini siba yi2. That would be nice. Kungaba nice kakhulu. Thank you McDonald. McD's bekuyi 30 rand. Angazi ukuthi isesenjalo na. But angithulanga stina. Awubheke nje ngimane ngiyasha kancane kancane, anibhekini ngiyasha kancane kancane. So uphuza itiya. Ngakusitiya. It's water this one. It's water. Ngifaka ama ice cube phakathi. Akusitiya. Kusitiya kanti abantu banjani? How? Waiting for your account. Amaru becoming here. Ungangitutsi kanje, ngicela ungangenzi kaso Nkosi yami. Hayi ngithanda kaso imali. Ngiyacela becoming here. Hayi ngifrostana kanje. Hayi ngisha kaso futhi. Ngiloko ngishaye wena uzophuza ama. Molo Yolisa. Akhonto. Uphuza ngebigiri. Hayi akusibigiri le cup lami. Ulibheka ulihloniphe le cup. Akusibigiri le cup leli. It's one of the 6 cups that came in South Africa. First 6 cups. One of them. Uhloniphe kakhulu mawulibona ngiliphathe kanje. Uhloniphe kakhulu. Unjani akhonto man. Akhonto tyeni. Kwakho. Cup full of moed. Azakhe ngayiphuza nale moed yakhona. Azakhe. Ngiyabona nje ikhona khona abantu bayayiphatha. Kokuqala zakhe ngaphuza ne-Istropez. Waiting, hayi wena ngiyakunika wena. And uze. No, ikubhayo becoming here ngikhohliwe man. Ikubhayo. Yazi ngicishe ngikhohlwa. Ay man. Guys mina ngiyashisa yazi for ukuthi ningishaya ngethembisa ngathi ni ANC. Ningishaya ngethembisa ama empty promises. Like kuyashisa for ridings. It's too hot. Spoiler omoshayo. It's too hot. It's so hot. Kini molo fondini. Kwenza la Ntoni Malakhiwe. Hey. Akhonto man. It's not empty. Oh ikubhayo ke becoming here. Ikubhayo man. Lapha yini? Apsa. Uthi lapha ya immediate. Ngadlali nabo. Iper boost kanti ngiphuze ngayiqeda azi ngiphaphile. Ngiphuze ngayiqeda. Emfaka umalenda sayikabi. Faka usilenda. Malenda ke. Yes. Yes isiqomodi. Hello. Akusahlekwa ke lana. Akusahlekwa. Hey. Alrighty. I'm good and yourself? You're also good. Good. Akhonto apho. Kini manje waye ngikhuluma ayibo ngeke ngikhuluma ikhishi lonke musa. Hayibo. Asukuza. Oh, ifoni yeni. Nihlalaphi? Kwakho. Boxbag. Oh, Boxbag.
Twas eBoksburg. Twas. Hayi le cup lakho leli lesikwazi ukushaya i-Twas ngale cup. Hayi. Lihloniphe leli. Kufa oyi-1. Besibulisa. Nami ngiyambulisa. Man. Manje okay. Okay, manje nginicosha kanjani la? Oh, ngibonile. Thank you. Komodi. Ulithenge play cup. I didn't buy it. Like fortunate enough, like my grandfather, my great grandfather gave me this cup as a present. When I reached 80, nami ngizolinika my great grandson. My great angazi man ukuthi bayibiza kanjani ngeskin, but then ngizomnika inheritance, generational cup. Lisazohamba in the family. Le cup leli lisazohamba. It's a good cup. Ivalue yakhona, I can get out of here and go to Dubai and live for 20 years before imali yale cup iphela. Ivalue. Thank you. Angazi kwenzakaleni network yami inokungihlupha. Lord, how are you, my guy? Top Mosh. Very good. I'm very spectacular. I'm extravagant. Hey, I'm not good, man. Kuyashisa la. Akekho nepool serious ngisabuza, akekho nepool ekiba angimeme. Akekho nepool ekibo angimeme nje sizohlala sihlale nje. Ngiloko ngibhukuda nanoma yena ngekabhukude mina ngizobhukuda because ngiyasha lana man, angazi ngishila izono zikabantu but anginazo mina. I want this cup for only 2000. Hayi uyadlala la we are playing 2000 here. Hayi add 2 zeros mhlambe I'll consider it, mhlambe nakhona I'll consider it. Uzani guys, there's a beach at home. Yabona 1.5 akumelanga silithengiswe yabo, like it's a generational thing. Mara mina I don't think lizophunyuka kimi, mina ngilihambisa mina. Where did you buy your head? No, I didn't buy my head. I didn't buy this head. Like I was dancing. Le ngihlangana nabaka Reboost. I was dancing so hard, like bengisaka, and then I won a head. 10 what in your account? Yes. Ngavala manje le live ngibaleke ngingabheki nasemuva. Ngabaleke enye into. But send money and let's go to Sun City. Mara kube ngila nginemali ngoba kube ngiyabhukuda lapha, ngiveza imbamba, ngiveza ama bright bag, ngihamba lapha ngibrush umkhabo ongekho. Kuba ngikho la. Umuntu athi send money. Isibindi usithatha phi? Isibindi sakho sinamafutha. Hey wena, imali iyengayiphela. Hey. Mala yikho. Akisho that's why imele senze heist. But sengicabanga la usend account number. Ikhona lapha kubhaya ngikutshele mina. Utshelwa yimnasi. Ikhona lapha kubhaya. Angeke uma uzoya lapha kubhaya uyohlangana nayo and ino security strong. Iya accept ama payment very quick. Do you have a FB page? I have. Hi guys, kuyashisa for ukuthi niphenduke ANC. Ningithembise imali engekho. Kuyashisa ngisho into engishoyo ukuthi hayi Achan who becoming here. Guys, shout out to Achan. Guys, niyamiyeka Achan. Becoming here niyamiyeka. But sense hayi wena Top Mosh khani ubuza manje so to sense hey kini zonzothanda ubulela pha ku becoming here unithe pha imali ye drink jonga apha yeah kwakho
andisavuye ukuthi ngithethe isiXhosa. Guys, nifuna yiphi language? Like I can speak all of them, even Afrikaans. Nifuna nesivenda khaba nditshe. Nesivenda, yonke language. Umtsonga, ngiteka nkwasho. Yonke into nifunani. Sisuthu elang. Sheba mona he. Spedi. Ende ngumpedi lapha ngisazi ke spedi. Ende ngumpedi ngizonitshelana. It's China. Waisha papa. It's China leso. Xhosa. Isixhosa guys kunini ngisikhuluma la. Isixhosa ndiyasithetha. Siphuma nangezindlebe. Siphuma ngempumlo. Andisikhumchi. Ndiyasithetha. Uyandiva? And isixhosa sitolikwa. Uyandiva? Tyhini. Kwakho akho nto. Yini ngathi ubuza into ezisinaks lapha and eluzwa ngibuza into ezisinaks la. Ngibuza into like kani manje ngiyobuza into ezisinaks because becoming here uyele waba uhair like uyele waba imbokodo yokuqina. Azange like the first person ozange oyele waba ANC. Guys, mina ngihlezi ngingena ku live ne. Mangena ku live ngihlangana nabantu abanezithembiso ezingekho like bayi ANC like bayi ANC la kimi. Hey and inhliziyo yami babhlungu like ngiba heartbroken like inhliziyo yami like ihlukana umsipha wenhliziyo uyaqhaqheka. Nangithembisa imali ungayifaki mina. Thank you Philisiwe. Ungithembisa imali ungayifaki umsipha wenhliziyo like uvela uhlephuke kimi phakathi. Uyayizwa leyo nto. Ngivele ngive kabuhlungu kimi ngizwa ngathi ngishaye irock la. Ori yini khuluma Xitsonga. Wena. Ntavulavula. Ntavulavula ubo. Somenzani lo? Ntakutsika. Yo. Ntamtsika lwe. Ayisuka nangiyeka mina. Yazi guys that's why ngisimele ngibe president guys because ngiya understand wonke amalanguage wenu. Uyabo? Like ngingaba president because ngiya understand wonke amalanguage wenu. Uyabona? Like angeke mina mangenza ispeech ngikhuluma isilungu. Like ngizokhuluma isiXhosa sometimes. Angeke kudinga ukuthi bekhona translator. Mina ngizositranslateela. Sisuthu kirisheba mona he. Elang. Kirisheba mona. Hey. Awuthi ngithule before ngiyakude nendaba. Hayi fifi ngisayibambile. Angifuni kuya kude. Ngithe sheba mona he. Yabona basengiqale ngathi helang. Ngikwata kakhulu. Angifuni. Siswati. Ayi. Yabona iSiswati ke. Tibunu hayi athi ngiyeka yiyo inkosi yami. NgesiNdebele. Hayi guys asiyekeni le yama language ngathi manje nizongiphonsa ningiseGhana nina asiyekeni senizogcina ningiseGhana nina hayi asiyekeni ningidlala Jesu yo inkosi yami izoze ngithi ngikhuluma isiPutukezi manje hayi ngiyabonga hawu labantu inkosi yami ngicabanga uGrand engiGrand never been better. Let's tap the screen guys. Ay ngiyakhinyeka la vele inkosi yami sibaningi kangaka ke khona ephule kibo awungangibholthela nje ngize ngizobhukuda ephulini yakibo and then ngizohamba as soon as possible as soon as I'm done. I have my labels. Swime nje ngiswime ngibhukude angeke ngikhulume mangifika ngifike ngizithulele ngifike ngene ephulini ngihlale ke ephulini ngithule because la ngikhona ngiyasha guys angazi
ngiyasha. Into engishaya yona. Kodwa angazi ukuthi ngikhumule yonke into. Ngisale ngine-braai pack. Ngijamile nami ibra yakhe akukho lutho, bolts nothing. Hayish. Ikhona it fits 55 people. Yo. Ngaze ngiyihalela. Mara ngimelanga sibe yi-55 because angisho masoswima nabantu abaningi. Into engayithandi ngokuswima nabantu abaningi. Omunye njengoba siswima thina siloko sibhukuda kamnandi, uyasusa. Siyabhukuda thina kumnandi, omunye uyachama. Uyabona? Omunye akagezanga ugeza kule pool. So into engayithandi ukuswima nabantu. Ngizothanda ukuthi ngiswime ngiyi-1 or sibe bayi-2 or sibe bayi-3. At least ngizokubona mawenza into engathi off. Uyabona? Mawungagezanga ngiyakuvimba ngithi ungangena ephulini ungagezanga. Akusiyi ibhavu le lokugeza. Uyabona? That's it. No, so bayi-2 kuphela. Yes, uyabona wena Fifi. Wena Fifi ngikuzwa kahle. You understand me? No, yeke amantombazana ukuthi amantombazana in mina I want water. Wena uthi namantombazana so usho dream yakho manje, yabo so usho iphupho lakho. No, mina ngifuna amanzi. Ngifuna like amanzi abandayo amaningi. Ngingene lapha ngithi gofa. Nanoma ngingakhona ukuswima Nkosi yami, like ngizohamba kanje phansi. Ngizohamba kanje. Like uyangi-understand ngihambe kanje phansi ngiguqile kuba ngathi ngiyaswima. Yabona? Thina abanye siyephi? Hayi. Iza eBhayi. Mina yazi bengihlala phi becoming here. Bengihlala pha kuQumbu. Zokuxelela something. Ndahlala pha kuQumbu. Ndafunda kwesinye isikole basibiza uNdasana. Yandiva. Ndandiphasa. Ndandiphuma ngamagqabi, bathi amagqabi vele. Ndandiphuma ngamagqabi. Hayi. Sophusisa kuphi apho lol. Hayibo awukwazi uQumbu. Okay, kuQumbu and then kuTsolo and then uMthatha. You don't know that place? Like wena uhlala phi Miya wena? Hayi wena uhlala ngathi wena. Hayi asikwazi ukuthi awuyazi ukuthi like kuba uQumbu. Mina the way ngazi ngakhona, the way ngagcina ngakhona njengoba ngisaya. Bekuba uQumbu and then yakwazi ndibuza isikolo uNdasana i-primary school eNdasana or Endasana i-primary school lapha ya and ayina yard uyakwazi ukuyekini ngebreak ayina yard like you can go home anytime when you want. Telling you. And then ngahamba zangisabuya ngazochipa la eGoli. It's nice like Egoli, guys. We none in staying cake like I suggest good Zanla like it's cheapable. Hey, get cheaper. Siyakuzwa nomzana nizwa mina. It is I inimzwayo. Mamthabi ngibonga iRose. You gave me a garden. Wagcina uyitholile imali engakupha yona. Nangu Siyanda. Siyana mara wayo nje. Siyanda, I would like to question you. I didn't. Like why we ANC so you are full of promises. You are full of promises. Like I'm heartbroken. Mangikubona kanje and ngiyazi ukuthi wena ngiyakwazi. Nangikubona Siyanda mina I can tell ukuthi nangu lo Siyanda. Ngisho nanoma ngavela abanye bo Siyanda, hayi bayadlula ngibabona, but makuvela lo ngiyakubona mina. Okay, I'm going to drink. Enjoy the beer. Thank you becoming here. Guys, shout out to becoming here. Kumanje ngizophakama like amnandi. Lo December simudla kini. No guys, asikwazi kumudla ekhaya. Nizoza nani? Kuyimali phela.
Hayi Siyanda, hayi Siyanda. Siyanda, you played me. It's fine. It's fine though. It's fine though. They like ngezwa umsipha wenhliziyo uhlukana nenhliziyo udabuka ukuthi ngawuzwa mina ngamadlebe ngizwa umsipha wala uthi oh ayila ngabamba khona inhloko ngathi Siyanda hawu Siyanda anifaka imali yegrocery phela for ukuthi kuzodliwa uDecember la nitsheke ukuthi nina ningafike nidla uDecember nje nitsheke ukuthi ukadla uDecember uyadliwa nizodla uDecember straight ena kuyodliwa ukudla ngisho so kumele kufakwe imali ukuthi kuzodleka uDecember omnandi sibonga thank you hawu kanti banjani abantu address ngilethe imali Siyanda ngimthembu Siyanda la kungalunga wona kweNC wena apho izinze mfana wrong person mara good thinking wrong person I sent you 3k right now uyabona Fifi boza kahle why imali ungenze so like why imali ungithembisa imali like boza kahle bese right now ufuna uphenduke ANC please don't like but pin is 35337 mara like where guys ngingangenzi so yazi ngiyathanda ukukhuluma ne but then mase ningithembisa imali ngileke engekho ngifila like ngivalela ngaphandle mose sengiyini kuphi Fifi that's the what I'm asking ngiyambona lokulandelayo Siyanda uthi ngizole uNSFAS izola udlale ngami udlala ngami the day bengishayekile bengino 70 cents like how dare you Siyanda yeah that's the purpose Sesi Queen up here that's the purpose I promise to keep delivering you get me email 30 minutes but 70 cents per how guys sina soyenza njani sino 70 cents soyenza njani kaze ngikwenzeni Siyanda phela ungagcini ngokuyibhala mangabe userious ngephini ungagcini ngokuyibhala lana phela lamakhulu comments ayadlula ahamba angidlula cela uthi okay sengicabangile Siyanda wena ngikukwatela hayi Siyanda ya nami ngifuna ukuzwa ningisuka kuwena Siyanda like yazi guys ngisazonibamba nina aningazi kahle mina ngizonibamba yazi ngizofika ngithini la ngithi guys sendani ama bank details wenu nonke and then send ningatholi nix and then ngithule ngingasavuli live for 4 days I sent no uFifi is standing on business ngiyambona uFifi no ngisazobabamba uyabona laba aba like abo Siyanda kanje ngisazobabamba abangazi kahle abangazi ngisazobabamba abangazi ukuthi ngumacabanga ngizongicabangela iplan lokuthi nginibambe ngale ndlela enhlezi ngibamba ngayo nginifilise ukuthi le nto engiyifilayo ayikho right uke wabona umuntu athi ngizokusendela imali ngo2 afika u2 uthi hayi no asilinde 30 minutes mhlawumbe usakhohliwe kancane fika u3 angakayifaki kushaya u5 angakayifaki ubone kahle uthi okay kahle and then mina ngisegoal but ngifuna ukuba 100 rand wedatha hayi uzwa the language that I only speak is Kachim. I love that language. It's a very understandable language. I love it. Yeah. Why not? Mam Tabi? Right
ngizoyithatha ngibeke dayisa leyo komishi uzothola imali. Hayi yo nkosi yami ngiyabona le komishi leli yo nazi uyamona uShaka, land was traded with this cup. Ushaka land was traded with this cup. NgiseGlen ngizokuba at least 300 and uzungangiphi ngiyovula icala defamation of character or assault angazi yini, but then I'll open it. Athi ngiyenze so uthi ngakhohlwa uMamThabi ngizomthinta kahle. Ngithi hey MamThabi, it's MamThabi ngimfonele. Awu nkosi yami sesisabuya eRussia wena usacabanga ukuya. Hawu sesahamba saze sabuya eRussia wena usafuna ukuya. Sahamba kahle ke mangabe uyabuza. Nangabe uyabuza sahamba kahle, the trip was successful. The mission went successful. So nice. Ngizophatha amakhekhe mina. Let imali mina ngizothenga amakhekhe ayingeke. Ngizowabhaka mina. Sahamba ngeenyawo. Hayi zange sihambe ngeenyawo siyanda. False advertising. Hawu false advertising. Ungaboshwa. Unayo network ka Telkom ngikuphi data e1 gig. Usebenzisa Telkom vele. Usebenzisana? Ngisebenzisa Telkom. Uyayithanda imali uphilela yona. Like guys, like anazi ukuthi imali inendawo inespace esingakanani enhlizweni yami, like you don't get it guys. Angisho I wish benginganivulela le part enhliziyo yami, like nginibonisa ukuthi sonke lesi space semali. Yo. But into engeke ngiyenze ukuthi ngiyothatha lento for imali. Lapha ndithi imali yona I love it. Ukuthi ngiyothatha lento hayi I'm good. Mara yona hayi siyathandana mina nemali. No, ingathi mina ngithanda yona imali. Ingathi mina ngithanda yona ngithanda. Yazi khani ngirealize, but it's fine, I still love it. Imali on inhliziyo yami. Like Siyanda, you get it wena. Like yangibusa. Imali ingenza ngifile angazi nami ngifila kanjani, but ngifila yo brutally decline ngalesikhathi sengicabangile ngifakela u1000 rand, mara mnguni yazi kisawubaka. Hey kisawubaka, angibonanga izolo. Ngisengicabangile ngifakela u1000 rand. Yo yazi mawungicela imali like ngifila ngathi uyangithunuka, ngifila ngathi uhlekisa ngami, like ngifila ngathi wena like uhlekisa ngami ebantwini. Like how dare you? How can you do that wena? Like yazi like awungicela imali ngifila ngathi noma like mhlambi yabo lo uhlekisa ngami lo. Yeah, indeed see no. Yes. Mara akusowami, but then ukhona yena. Mina bangenza isihlungu lapha. Samele ngibuyele konje. Khohliwe kusamele ngiyothetha ngiyokhuluma nabaka Capitec lapha yasincengane nkosi yami. FNB account I don't have. Hayi guys yazi ukuthi ukuze ube nama account like umuntu uyacaka umuntu like umuntu wakhona zakhe asebenza unama account amaningi, like how dare you when usithatha isibindi singaka. Like awuzakhe wasebenza unama account amaningi. Hayi wena. Yini kahle le oyenzayo uzama ukwenzana ngala ma account fraud? Time bank no.
iphelele. Okay, uthi ngami no Fifi, angikhulumi like sengiyakhuluma ukuthi like okay like what made you ukuthi uwenza ama-account amaningi like ungasebenzi. Like ngicela ungisharele istory mhlawumbe okay uyathola bo NSFAS or like what made you ukuthi like or khona income yabona mawune income uyafana nomuntu osebenzayo. Uyayizwa lesilungu engisikhulumayo. Le mali yami angisakuphi. I thought so ngiphile mos. Uyabo ukuthi nawe uyi-ANC. Sorry NSFAS. My like NSFAS usinenza ama-account amaningi. No. It's fine, Fifi. It's fine, Fifi. It's very good. Oh. Uthi yebo. No bengazi phela mina zakhe ngawuthola NSFAS. Mina bangenze isinye isihlungu ke mina. Zange bafuna nale ikolo lezi zange zifuna ukungithatha ngathi mina yazini. Yayisuka. It's fine ke. Shoot ngiyawutshontsha ke. Sadle ikolo bathi APS score yami ini ngathi yazini mina ngiyotshontsha imali. Chihuahua. Yes, Chihuahua. I should kahle. Angisho into bengicingizama ukuyichaza ukuthi kumele ngiyoshaya amadoda. Kumele ngithole imali esikhaftini. Abantu abafuna ukuletha imali esikhaftini. Mina ngifuna ukuyoshaya amadoda mina ngidlala kanjalo ngiyoqala la kamakho wami ngikhuphuke ngiye phezulu. Ukuthi ngiyakwazi anginamsebenzi as long uyindoda ngiyafuphuza. Yo. As long uyindoda ngiyahahlaza. Angidlali mina. Angishaya kwasana. Uyabona? Bamba inkukhu ipheka sinamali. uDecember ula. Hey the boss kick. Yo nkosi yami yazi ukugijimisa inkukhu yokuthatha umsebenzi ukuze inkukhu yagijima. And uyazi ukuthi inkukhu ineyiphiko ngisho inokufufa inokuflyer. That mark like exquisite. It's one of the 6 cups. Ngihlezi ngitshela ukuthi guys le emeli ye-museum le like kuba yikho esandleni like ni lucky nina ukuthi nilani ibona ngiphethe kanje le cup. You are very lucky because akusile it's not the ordinary one this one. Uyabona uShaka? This is the first mark. uShaka wayishaya amasipho amanye angabuyele emuva la. Amanye amasipho abhlungu. Ikhona ekhaya not this one. Le yakho lekho nekini umhlobo wamanje. Mina ngikhuluma ngomhlobo omdini. Abasi, ngiyabatshela basi. I'm giving you. Nginika cash, ngiyanitshela cash. Like insako, like nami bengizibuza like how can you not feel the absence of my happiness in the air like ezumngani wami? Like you should feel the absence of my happiness in the air. Mawumngani wami, ufeel ukuthi hayi man. Khona ihappiness engekho la. Uthi hayi. Khona ihappiness engekho lapha yami. Hayi yami imake yamanje. It can't be. Ucabanga currently. Ulithenga kuphi masilifuna? Silithenga kuphi masilifuna? Limited edition. When like the boss kick lo kuyangithreatenisha la uthi wena kamuso in
Nkosi yami ngicela ungimile kancane kuyashisa yazi. Yazi kuyashisa Nkosi yami yazi mawungabona la ngihlala khona ukuthi into eshisa yona like kunzima sithole kunzima. Kuyashisa phela thina sinamaphula. Asinayo nalamaphula afufuthwayo lawa ungene emanzini. So ngiyacela Nkosi yami uyibambe kancane. Ngiyasho already. Limited. Siyadesha kulelo. Hayi. Leli liyangena egroove leli ne. Mara bazothi ngiyokapa abantu ngale bathi ngiyoqhepha inhloko zabantu. Ungikhohliwe wena. Yeah. Khohliwe. Forgot you. No, ngithi ngibone guys ukuthi malini siyawacela. Hayi. This is you can't get it anywhere this one. This one is very you can't get it anywhere. La uyowathola ungawathola. Then not these ones. Patara. I am strong. I am No, Patara ubangumsindo. Asimshayeni uPatara fast. Angazi ujabuleleni. Mara uhappy nambona. Uhappy. Angikwazi bathi khipha lo muntu. Hayi siyanda. Lo muntu lo mele simshaye lo. Angazi ngicollecte indies ya engiba nazo. Akafaki imali angeke afaki imali. Engathi akayizwe neEnglish uPatara lona. Mara khana realize manje ukuthi angiyamvuthuza. Angisila abantu ahlezi ahlangana nabo la bathathe advantage. Mina ngizomshaya ke mina. This is the only place where GBV allowed. Kuma live. Ngiyamshaya ke manje. Ngeke ngisakuphi imali. Hayi vele siyanda. Udlale ngami kwasekuqaleni wena. Ngakuthemba lokho angeke ngikuthembe njalo. Akwenzeki. I can't trust you twice. Twice ushuthi ngiyisiphukuphuku. Ngulona lo yombika emsamo. Hayi angimazi mina lo sisi, mina ngimazi lo sisi. Ngihlangana naye lana mina lo sisi Nkosi yami. Angimazi mina lo mlungu. Nengoma zikhalisayo azikho mnandi nje enhlobo izwane. Nezwa. Azikho mnandi nengoma zikhalisayo nje kunzima lapha kuleya moto. Makoti wakwethu hayi makoti wokwenzani? Hayi. Hey. Masi like uyawina na yes. And especially money gifter. Ngiwina kakhulu. Yabona guys nginama wina i6 since ngiloko ngivuthuza nje kuphela. Angihleki ngivuthuza kwasami okusendleleni yami. Ngifuna ukumshaya yena. Nangapha like ngine feeling ukuthi ku balls udlala imesh ku balls akasizwa. Nangapha ufila ngathi ku romance movie niyambona lo muntu lo. Like ufila ngathi ku romance nawazi lama movie romance. Lo muntu ufila ngathi uda. Serious. Manje ngambhekisisa. Ufila ngathi ku romance movie lo muntu lo. Ufila ngathi uyisteering. Ngizonitshela mina ngitshelwa yimnasi. Ngintshela cash. Ufila ngathi uyisteering. Wow. Honeymoon nawe. Siyanda yazi hey. Lento zikhulumayo. Angeke alunge kuleli langa. Hey,
Siyandi ngathi nani nibhekene naleli ngesibhekene nalo. Like kunzima, nzima. Like kunzima la ngaphandle. The way ukushisa ngakhona angizaki ngayibona into enje. Ngisharp. Ngifila ngathi no sengathi like sengisharp mina ngalomhlaba wena ingathi kuse hell la ingathi asike emhlabeni ingathi like alana hayi lo muntu lo ufila gorgeous ufila ngathi ku romance movie lo muntu la ngiyantshela guys nangambhekisisa like ufila ngathi kulama movie romance lawa whereby uyistaring yena anibhekeni uyabona like ngiyantshela man guys ngiyantshela mina nangimbheka lo muntu lo ubhekani yabona awubheke uyabona ke into bengisayisho no guys bangayi warning bathi uPatara contains angazi in sekayenza izinto ezirong manje kuleya live yakhe ungikhumulisa isigcoko Patara banginika ama restriction manje ngenxa ka Patara guys ngizothanda ukuthi ngivale le live uyabona uPatara nento zakhe azenzayo lapha emazweni wakhe kazi wenzeni lapha kuleya live sebanginika restriction bathi ucontainer izinto ezi dangerous uyabhema uPatara kanti linje ikhanda leGrootman Mandela aliboni iqanda leGrootman leli iqanda leGrootman leli thulekile ku plane kutu kushaya umoya inwele ezani kushisa so kuyashisa inwele nangapha inkosi yami nangengikhona ngeke bem cigarettes no I don't smoke such no I don't smoke such no I don't participate in such no I refuse. Thank you Lindy. Intaba yaseGibhisi usho lenhloko yami. Lenhloko is one of the finest. It's one of the finest and straight skulls in the country. Bheka. Ngithi mina umuntu wakho makangagunda impandla ngeke abe njengami. Phela mina ngihandsome nanoma ngigunda impandla. I don't need in amakhathi ukuthi ngibe handsome. Ngihandsome nangempandla. Chiscop. Nothing on the hair. Bold. Hawu, usiyami. Guys, into enini angaka notice abantu abanemali ukuthi bagunda impandla. Cupcake unempandla. Umsholozi unempandla. So nami ngiya-attract le mali like ngigunda impandla. You understand? Ngigunda impandla ngi-attract imali because abantu abanemali banempandla. Nami ngilo ngiya-attract le mali le ngempandla. Impandla industry. Elon Musk guys siyandi Elon Musk abantu obhekela ku akusibantu engibukela kubo mina lapho mina ngibheka abo cupcake kanje abomsholozi kanje. Thank you the coolest kid. Yes, I'd like to appreciate you in English so that you understand what I'm saying. Oh, and yakufanele yazi. I know. Young fan, I look clean. Like in clean. Bang. Uyabona akunakwethu la. It's clean. It's representable. You know? Ungahamba uvele balungwini kanje angeke bathukwe because like handsome gent worldwide indeed like bheka lenhloko. Look at the shape of this head. It's very perfect. It's very perfect like lenhloko le shape yakhona is very perfect.
ayinankinga ayinamakhona. It's very right. Iqanda le Grootman. Sengifaka isigqoko sami. Ngiyayibona cabanga yes, i-round. Yebo. It's very perfect. Kona like abantu ubona ukuthi yabona lo uright agonda ikhat because once wakugunda impandla sesiyobona ama-cons manje. Sesizobona amanye ama-hexagon. Uyabona sesizobona ama-triangle enhloko. Uyabona sesizobona ezinye izinto nje ezingamelanga zibone enhloko. Uyayibona le ukuthi the shape is very stable. Uyayizwa le yanto. Brutally decline. Uyayizwa. Thank you Lebuhang. Uyayibona. Inhloko zabanye abantu guys. Yazi labantu abagunda amakhasi abanenwele ezinkulu. Batsheleni ukuthi bagunda impandla. Bazolwa angeke because bayazi ukuthi i-shape yabo ayikho magnificent karabo. Ingenye indlela guys ubona amanye ama-shape ongazakho wabona emhlabeni. Amanye apotokile la. Uyayibona mina le yami. Ngifuna ukubeka nesigqoko so. Uyayibona? It's very honest. Like it was created very well. It was planned lenhloko le. uJesu uNkulunkulu makayenza lenhloko le. He took his time and created this head. You understand? Akunama goosebump lana. Akunama hump unnecessary. Do you understand what I'm saying? Uyabona? Bheka yonke into mangithi. Uyabona nawe nje. Uyabona? Yes. Now ukhona ukubona. How? Goosebumps. Yes, siyanda. Uyayibona ukuthi le shape ekhona. It's the right shape. It's the right shape. And wonke umuntu uma uthatha ubheka most yabantu basaba impandla. Bazokutshela ukuthi hayi mina ngifuna ukuba muhle singukutshele. Jokes aside. Abantu abanemali baneimpandla. So, shaya impandla and attract money. Jokes aside, yebo. Ngikhuluma iqiniso angisho sengiyasho ukuthi ngithatha ama-jokes ngiwayeke eceleni and then singintshela iqiniso ke manje ukuthi iqiniso lika so Thobani. Guys mina nangathi singene lana like ningene nezinhloko zenu sizobona ama-hexagon amanye ama-shape angazakha afundwa ingane zesikole aqala ukuzibona ngenhloko zenu. Uyabona? He is the like it's one of the rest the rare. Uyabona abantwana mele bafunde history ngale skull. You understand? Abantwana ba 20 years to come. Now okay, not 20. No. 70 8 years to come. Nasengikhahlele ibhakede abantwana bafunde ihistory ngale skull. Ukuthi what's the real shape of the skull? And then the example is mine. We understand. What's the misshaped skull? And then bafunda ngalezi zinto. Uyabo? And mara like the perfect skull bafunda bayasho ukuthi the perfect skull should be like this. And then lezi zinto kuba ile lama hexagon nama triangle. Into ezingavisiseki nje ezinye ezihamba ngomunye umhlola esingazwisisi inhlobo. Awuthi ngifake isigqoko sami because it's very hot. Chato Hatsi Munat. Thank you. But let me show you. Khona nempandla.
I want to add umuntu onempandla, but then being a change of heart. Again, I have a feeling ukuthi uzongibonisa hexagon. Hexagon. Yazi hexagon. Nama hexagon. Yile inhloko zini mani ngakubona impandla. Ezinye izinto nje ezithusayo. Like it's like aliens, like it's not right. It's not right, guys. You know what? Let me show you. Iyasibusiso ngisho wena. Njengoba unenhloko yebox, ngisho wena. Look at awikhaleli le. Awikhaleli nje uthi mawucabanga ebusuku like ucabange inhloko eperfect as like this. Engasi ibox, engasi triangle, engasi hexagon. You see everything is well shaped. Everything is in place. The skull was crafted. uJesu nabalandeli bakhe. Faka isigqokweni angizovela ngisikhumule isigqoko ngasasifaki phela mina. Le yakhe Pentagon. Iceman. Kuyacaca ukuthi you don't know any shapes. Uyabona le ishape ayinagama. Ngikutshela le ishape ayinagama because it is the perfect shape. You understand? So aniyazi ni akufundwanga ngayo esikolweni le shape because it is the perfect shape. Like you see like isandla sami sihamba smooth asiginsina gonzo sigagaga slow sihamba mahambo nama-goosebump. Uyabona? Aka understand mina wena sibu wena inhloko yakho inama side a4, right? Inhloko yakho inama corner a4. That is not right. That is not normal. Ibhokisi, it's not cool. Inhloko yamampela should be. Yabona ngize ngikhumulela nesigqoko ngifuna ukukubonisa. Utumbile la phezulu musi. No akusukudumba logo. It is the peak. It is the peak of the head. We understand. Where's the peak? The peak. The peak of the head is the peak. We understand. Now I has the peak hambo kugula ngayo. It's peak. Yeah, it's a good head, this one. Best head. And the mele change because it's cabangela sonke, guys. Mele change sana ukuyigunda lenhloko le. Because I'm not ngikhona mina ukuthi igundwa yimi njalo nanoma icabangela nina. Mina like I'm tired. Khona la ngifuna ukujika khona. Khona la ngifuna I ask you guys ngizoyivula ebusuku. Thank you.